lezi zikhuluma sona kuzikho ukuthi kwakwenzekani kanti kusafiwe isisomiso ekhaya baba ngikwamubi yebo sondelane thathani ucansi hlale akungiphakamisi ukuhamba insizwa yebo Sanborn. Yebo. Sanborn Yebo. Batabam, ngijabula ukunibona nifika la kini. Ngoba mina sengimuntu esemdala manje. Kwamathambo yami manje aseqinile. Ngakho ke ngoba senifikile nje ngizothanda ukuba ake nginixoxele indaba ngesikhathi mina ngisemncane ngililandise yona ukuthi kwenzekani ngabonani ngesikhathi ngisemncane. Ngiyakucela baba ukuthi usixoxele le ndaba. Baba, sixoxele le ndaba. Uyakhumbula sisebancane wawujwayela impela ukuthi sixoxele indaba ezimnandi. Hawu baba siyacela bandla ucela sixoxele baba. impela nami ngilindele baba le ndaba Batabami, kwathi ke ngisemncane ngaleso sikhathi kwakukhona impi phakathi kwamaNgisi namaBhulu. Ngathi ngisahamba ngaselwandle lapho ngase ngibona umkhumbi wawushayise amadwaleni. Athi ngaleso sikhathi ucwila phansi. Kwaba khona laba baphumela ngaphandle kuwona. Kanti futhi nezidumbu zabanye nje ke zabonakala zentanta phezulu kwamanzi. Kwathi abanye lapho baphuma lapho bahamba esihlabathini baze bayongena ehlathini selokhu nami ngibalandela njalo ngibheke lapha beya.
Please, I can't go on. Slow down. Stop, this woman needs rest. Surely we can stop for 5 minutes. She needs attention. Some water at least. A little bit. We only got enough for about 2 days. Take it easy. We got 5 minutes. Then we move out. You'll be okay. Yes. Hurry up! Who you worried about is your bloody gold, man. Put material things like that in human's life. This gold was entrusted to me by the president to buy weapons. If we don't get through, many men will die. I don't care a damn about your war. It's not my war. You people started the war. Now move! Well, you two stop your fighting. It's only making things worse. This woman needs attention. That's our priority now. The war and the gold can come later. Put it down. What do you think's wrong with her now? I think she has internal injuries sustained on the ship. She's dead. We better move on, otherwise we'll all land up like this. Ngesikhathi behamba bayethathile kwaba khona inkosikazi yafa lakho lapho eyayisifile ngokubona ukuthi ungathi uqhamuka izilwane zasendle bese zidla ngabe sengicabanga ukuba kungcono ukuba ngithathe amatshe ngiwabeke phezulu kwesidumbu sakhe ukuze zingafiki izilwane zimudle lokho kufane nengcwabo lakhe. Kunjani? Kwase kwenzakalani futhi baba? Bashonaphi laba abanye baba? Batabami, niyathanda ukuba ngiqhubeke ndale ndaba ukuba nginixoxele yona noma senidelile ngayo na? Qhubeka baba usixoxele ngale ndaba. Hayi baba kwelule.
yini le eyayisebhokisini? Batabami, le ndaba enixoxela ngayo inde kakhulu. Ngakho-ke ngizocela ukuba ningadinwa yiyona. Ngizoqhubeka nokuba nginixoxele ngalaba abathathu abasalayo. Nakho ngizwa sekuhaya emphinjeni, ake ngithi ukubamba kancane. Ja. Ubambe nawe la. Oh. Ja. Labo ka abathathu abasalayo bahamba kancane bebukeka bengabantu asebekhathele kakhulu. Ngabalandela njalo lebehambile kodwa ke bona bengangiboni ngoba babebheke phambili phela mina ngiza ngemuva. Hey, you. How much gold's in the box? Enough. Ach, man, you can trust me. What's the value? About $1 million. Oh, I'm just going to take a leak.
My gold! Got it. The gold is ours. Okay. Our gold. What a brilliant. Batabam. Into yabelungu ke ngayengazi ukuthi yayinjani. Ngoba ngaleso sikhathi leso babelwa bodwa bebulalana. Belwa ngakhona ngalena bebulalana kuyisimangaliso nje ukuthi kwakwenze njani. Ngoba ke ngangisemncane ngaleso sikhathi kukhona nebhokisi nje abebeliphethe vele behamba nalo leli bhokisi engangazi ukuthi kwalona leli bhokisi lalinani phakathi. Kwenzekani futhi baba? Ndodakazi, awubekezele nje kancane ngale ndaba engixoxela yona. Kanti yini le ayisebhokisini baba? Sitshele baba into ngani le ayisebhokisini? Ndodana Jabu, ngizofika nje masinyana kulokho enzokusho manje. Anithuleni mana ake niyeke ubaba aqhubeke nendaba. Batabami, ngazo lezi sikhathi kwaba khona indoda nenkosikazi ababelokhu beqhubekile behamba beliphethe leli bhokisi labo leli elalibukeka ingathi liyasinda kodwa lebehamba nalo behamba mina ke ngasaba ukuba ngizele kubona ukuba bangibone ngoba ngangingabethembi ngoba babebukeka njenga abantu okungayibona abakulelizwe kodwa ke baqhubeka bahamba kwakukhona indlu eyayikhona lapha yana ababebheke khona kuleyo ndlu yayisinjala and futhi ibukeka ukuthi yayikade iphihlizwe ngamasosha lana amangisi bangena khona phakathi engikholwa ukuthi leya nkosikazi leyane yafa ngoba yayinesifo lokho kuthiwa umalale vele. How are you feeling? I'm burning with fever. I'll go look for some fresh drinking water. Think you'll be all right? I feel terrible. Just hold on. Water. Water.
Batabami, okudabukisakho-ke ukuthi leya ndoda leya eyayihambisana nenkosikazi kwaqhamuka inyoka yayisishaya la. Oh, leya nyoka futhi yayesabeka kakhulu, ongangukuthi kwasamina ngesabo kusondela khona engibona ukuthi yafika. Hawu, yaze yabuhlungu le ndaba baba. Ehhe baba, abantu abamhlophe banazo lezo zinto zabo ezingajwayelekile. Kanti baba, yini la isebhokisini? Awusitshele baba, wakubona kodwa lokhu okuphakathi ebhokisini? Batabami, Mosi ungajahi ukubuza ukuthi ngenze njani engaleli yabhokisi. Ngemuva kwesikhathi ngaya khona lapha kuleya ndlu lapha baba ngena khona. Ngokuthi ke ngangisemncane and futhi ke ngingumuntu wakhona le mina lapha ya. Ngangazilutho ngemali noma igolide, ngayingazi nje ukuthi liyenzani, liyinto ebaluleke kanjani igolide. Nakho-ke ngangivele ngazi ukuthi kwakhona igolide lela bhokisi. Hey, kwakhona igolide ngempela baba phakathi lapha. Kuleya ndlu ke Batabami, lapha bangena khona lapha kuleli bhokisi lalikhona kwakukhona indoda othile owayele ephethe lawo matshana, lezo zintwana ayeziphethe zicazimula. Uma uzibona lezi zinto uzibona ukuthi ziyacazimula mpela ikwizinto ezibani zabo. Kodwa ngase ngithanda ukuthi hayi sengathi ngake ngisondele, ake ngiyobhekisisa kahle ukuthi lokho kucazimulako kuyini lapha. Uma ngithi into ngizama uma ngisondela kukhona inyoka. Leyo nyoka leyo lume leya ndoda iyayibuka lento isengathi igadi ingathi ibhekile ibhasobhile lento. Awukwazi ukuba lukhuni kimina ukuba ngisondele eduze. Kodwa ke manje kwathi ngemuva kwesikhathi sengikhulile nami sengibuka uyabuya lokho emqondweni wami ukuthi hawu leya nto leya ilapha ibhekwe inyoko kanti kwakuyinto eyumcebo. Kwenziwa yini baba ukuthi ungabusabuyela kuleya ndawo eminyakeni elandelayo? Ndodakazi Gogo, into ayilapha yake kuleli bhokisi. Ngalesikhathi thina sikhula sasihlalele nje sidla kahle singadingeli. Manje singiyabona ukuba into kuleli bhokisi yayisiqalekiso manje ebantwini. Hayi, mina ngikholwa kulezi ndaba eziyinganekwane ezimzekeliso. Ngicabanga ukuthi kumele sihambe soyibheka leyo nto. Yazi singaba inkinga sonke. Kodwa baba indaba zangizitshela ekuqaleni. Batabami, angithandanga ukuba nginitshele ngaleya nto eyayikuleli bhokisi. Ngokubona ukuba leya nto eyayilapha ebhokisini iyisilingo. Nani uma niyibona bese nifikelwa umoya ukuba nibulalane njengoba nabo babebulalana ngayo leya nto eyayiphakathi ebhokisini. Hayi baba, kuyimbude nje lokho ukuthi singaze silwe. Angikholelwa yiloko. Siyezwana, sizala ndawonye, siyathandana. Futhi lelo golide nje singahlukaniselana sonke ngokufanayo.
bathi abami kumanje nje sengiyabona uba sengikhulile. Impilo yami ayiseyi. Ingakho nje ngithange nixoxele ngalolu daba lo. Ngiyacabanga kufanele silithole noma kanjani leli golide. Awusitshela likuphi igolide baba? Bathi abami ngizonitshela ngale mfihlo yale bhokisi. Kodwa lokho ngizonitshela uma kungeke kudunge umqondo wenu kuxoxe umcabango wenu. Baba, ngiyethembisa ngempela baba. Hayi baba, nami bandla ngiyethembisa. Ngeke. Ngiyethembisa baba. Sonke siyethembisa baba. Bathi abami ukuya-ke kuleya ndawo kuthatha izinsuku ezimbili zokuya khona. Kunjalo nje awukho umgwaqo ukuhambeka kalula ukuba kuye khona. Kodwa-ke likhona iphepha eliphethe umdwebo waleyo ndawo engasempumalanga nolwandle. Hayi baba, sengingasho ngithi siyabonga. Sibonga kakhulu. Umphefumulo wakho mangakhathazeki. Sizokwazi ukuthi sibasole. Bathi abami ukuya kuleya ndawo-ke kodingela ukuba niphathe umphako, ukudla lokho namanzi okuphula, ukuba kuleya ndawo inde kakhulu. Nabathi abami sengizizwa ingasemnandi kahle manje. Akho sengicela ukuba ngihambe ngiyophumula ngicambalale endlini. Sala kahle. Cha kufanele silungiselele lolu hambo lokufuna leli golide. Mucabanga ngihamba nini? Hayi, ngiyacabanga ukuthi mina sihambe kuseni. Uhamba madoda kusasa. Hayi ngiyavuma. Hayi nami ngiyavuma ngoba ayikho into ethini esiyenzayo. Hayi lo. Ngathi umkhulu ngawo. Uhambo lwasekuseni. Uyiwapi? Wena umuntu wesifazane, ayikho into esingayikhuluma nawe uzosala la. Nalo futhi mkhulu ayikho into azoyenza. Into angeke iziyenzeke leyo nami ngizozihambela. Uma ngabe niyolanda igolide nami ngiyalifuna. Hayi. Hayi cha ngeke. Ngiyahamba ukuze ngithole ifanele ifanele. Mina sengizilungisile izimpahla zami. Ngizohamba nami ngiyayifuna ingxenye yami. Yini ngizowazi. Angimthembi nina khanje angimthembi noma ningaze ngithi. Asafike yini kanti la siya khona? Awusambi bangana nje. Awu kanti iple map engikhuluma ngayo ke balazi. Awu, ikhona imap ila la empumalanga. Yasolwandle la siya khona. Ngeke uzobuza imap manje sabona lapho siya khona. Ndaba mkhulu. Awu mfowethu ngisengikhathele mina ngiphathele isikhwama. Ngoba uphethe imcibisho ayinamsebenzi walutho le. Ndivikela nonke lento la. Nonke ndivikelwa yilento. Lashisa ilanga. Ngazithi uzokhala ngelanga. Lento ikhulunywe sile ekhaya kwathiwa sale ekhaya. Oh ngoba naku beningafuna ukungizulela le okwami. Uthini ngalo engithaya kasana? Awu kwazi imap ebhekwane mase ngikhathele kabi. Hawu nganaki ndawo imap sebese singale ngizana. Sebona sesofika kodwa. Bekazele. Konke nje kulula kuwena uyazi. Kulula uthatha izinto kalula. Siyoceba. Hayi into ezenza ngoba mina beningafuni ukuthi ngiwuthole lo mcebo. Hayi, ngokwafunyana. Kodwa ngoba ngibona maseyitholile lo mcebo. Hayi mina ngisathembi. Ishani. Ngisathembi nje lutho ngempela. Okay. Hey, bakithi cha. Yazi nasekuthi ngibuyele emuva ekhaya. Shesha wena, sheshani. Wena kakhulukazi. Angizwani umuntu okhuluma kakhulu mina. Asifisi indlela yinde nje ngithi sawufika. Ngitheni ayifuni. Ayikho indlela enqamulelayo ke. Asambeni bo. Ngitheni ayifuni indlela. Ngakusalana ekhaya. Shesha sengikhathele. Ukhathele ukuba yini? Vele wena uvela ungafuni ukuthi ngize mina. Phela siye ekitchen.
Hey, ukhona umuntu uzafuna ukukhuluma. Akusafiki wena la khona. Awu ngiyazisola. Angizaza mntara baba. Hey, sheshani. Ngakhala kusemanje. Akusavumi ngona. Hayi shesha bo, sheshani madodana. Mama kodwa ushere. Aza abantu abangezwe. Vuka. Oh. Sambe ushere izinto. Sheshani. Khathele kodwa uyazi. Wena into angazathi nje angazi udalwe kanjani. Nkosiyami, le ntombazanyana izizofela endle kangaka. Kusho ukuthi phela ibe ukudla kwamanqe. Hayi, kona ngempela yadabisa lento. Hayi, noma nami ngikhuluphele nje. Ningishaya nasendleleni. Ngithanda ukuthi ngifele kanje ingazona ngasekhaya ukuthi ngikude. Mina ngiyangimangalisa. Ngoba uyabona lento uthi ichaza ukuthini. Sisuke ekhaya sikhalela igolide. Lento le yinto yokuqala esho baba wathi wangcwaba umuntu oyintombazana wafuka wamgcumela ukhuzana ngembokodo okusho ukuthi ke igodi seseduzana. Usana ukhathazwa ubani? Asana. Sathi iqinile. Sizoba ngcono nami ukhathala sengize ngithi kuba phumule kancane. Kodwa Nkosi yami ngeke nje saphumulana kancane. Awuqinisile ukuthi sifanele siphumule nami sengikhathele. Lalela wena bengivele ngishilo ngathi sale emuva. Ngishilo ngizoba inkathazo ngeke uyimele le ndlela. Cha ngikhathele mina. Usizi nje ngimsiza ngokukhathele. Layelani. Yeah. Siphume kule ndlela sithi sifuna igolide. Angithi? Manje siphambili ukhathala. Niya nje nobabili ninkinga. Mangabe nisela libele ukuthi nizohlala niphumulile khona umuntu othatha igolide ke lapha. Hayi kodwa niyazi khona ungacabangelani singaba ndawonye. Manje masicela nje ukuhlala phansi kancane siphumule. Hayi ngiyahlala ke mina ngeke. Hayi kungcono uhlale phansi. Uyazi ukuthini? Ngiyaqhubeka mina. Anginaso leso sikhathi. Hayi nami ngiyaqhubeka. Ay mfowethu asamba yikho lento. Ake nisilindeni phela. Silindeni. Ngihlale kodwa phansi sithole ukudla. Siphuze namanzi somile phela nanokukhathala nje. Nababili niyahlanya. Ngifuna ukusibulala manje. Ngikutshelile ngathi ngeke uzimele le ndlela. Uyazi ukuthi njalo. Mina ngiyabona mhlamba aqinisile. Sekufanele siphumule. Masifika lapha sizowadinga lamandla. Sesiqula phela igolide. Ake sithi uphumule. Awusize Jabu. Siyakudinga ukudla, somela amanzi, sikhathele. Ngcono ke sihlale phansi sithi gozolo. Kulungile. Asiphumuleni. Hambani ufuna inkuni abanye benu. Okay.
wena usungaqala beka impahla ufuna inkuni lapha ungangena lapha gugu usubukele ekitchen yethu usungaqala ukhipha amakhosi ngazonke vele bufisa wena ngibe sekitchen ngedwa wena nje awucabanga ungilekelela yini into efanele silambe sonke kodwa kuthi mina ngedwa ngilambile Uzolifuna nonke ikhofi? Ya, yebo, ngilifuna mina. Nawe uzolifuna? Wathula. Yini? Ikhofi. Kulungile. Omnyaka phela kaletha amanzi, apha amanzi akubekwa ibhodo ezithu. Apha amanzi. Hawu, nanga ngiphendula ngicela amanzi engizowabeka la. Ngizolenza ngani kanti ikhofi? Bobo, mapha amanzi. Angazi. Wenziwa into ubuze mina. Mapha amanzi Richard. Angazi. Bengicabanga kumnyeweni waphethe. Nami lento kade icabanga. Akusiwona umsebenzi wami ukuthi ngikha amanzi. Yinini amadoda ofuneka nazi ukuthi amanzi akhona noma wekho. Hey. Lezi phukuphuku lezi. Hey. Ngibona ukuthi imina hey. Ngingaphatha amanzi mina. Imina ngimdala nginkosana, angikhoshi ngaloko. Phela kufanele niqhambe nomqondo. Akuzugcina ekukhulume njanje. Ikona ngophi kufanele sikwenzeni manje? Hayi kulungileke. Asidleni lonto ekhona ke. Amanzi obesiwabone mbayimbayi. La sihamba sifike khona. uRichard obephethe ukudla. Kuphi udla Richard? Hawu. Ukhona ithini enginalo lapha esikhwameni sami. Nandi, anibhekeni. Ukhona nento ulivula. Nanso futhi enye. Ukhona umuntu ngithi no. Awu nakho-ke. Hayi yabona lento iyangicasula. Niziphukuphuku, hayi umsebenzi wenu. Ake umuntu ophathe ithini ophine ekhaya. Izovulwa ngani lento? Hayi, alivulele ngithini. Hayi, kulungile ligcwele. Isendi indlela esoyihamba. Kuyothi mase sifika phambili la siya khona. Solivula siningi izinto ezicijile zokuthi kwazi ukufuna ukuthini. Ngilambile mina. Asinakudla, asinamanzi. Niyabona sengitholisa. Ngoba nina nobabili nenza kancane. Ngizohamba mina nginishiye ngemuva. Ngilambile mina. Asinakudla, asinamanzi. Niyabona sengitholisa. Ngoba nina nobabili nenza kancane. Ngizohamba mina nginishiye ngemuva. Lokho kwenza isikhathi uthi sisheshe. Ngizolonga ngihambe ngibeke omaka yonke indawo mina la ngihambe ngaya khona. Kuba ukuphela. Yaluthini? Sengiqala ungakuthembi ke manje. Bengivele mina nje kwasekuqaleni ngazange ngikuthembe. Uzosidayisa wena. Ya, hayi angithembi lutho. Cha, nami ngisakuthembi. Kungcono sithole ipheshana ukuze sisayine sonke amagama ethu ukuthi singadayisani. Hayi. Leyo nto le izochitha isikhathi leyo nto. Hayi, sinenkinga mina. Lela, nawo umqondo omunye. Niyazi ngenze njani? Kwenziwa yini ukuthi wena wedwa uphathe imephu? Asihlephulele engcenye ezu4 ukuze wonke umuntu akwazi ukuthola yakhe sikwazi ukufika egolideni sonke. Waze waqhamuka nesu elihle mfowethu. Hayi ingqondo le. Kakhulu. Awu, iselihle lelo mfowethu. Kunjani lokho? Hayi, kulungile. Kodwa ke angisho ukuthi ngiyavumelana nalolu. Ngizovuma nje. Waphela nonke nivumelana nalokho. Wena Hlukanisa ingcenye elinganayo. mi
Thatha la. Rachel. nami ngiyafuna phela. Namakhanda abukhulu. Nangisequlekile umfowethu. Angazi usazobuya kwazini ukuvuka. Anizame nithi nithola amanzi. Lathi mfowethu. Fanele zami sithola amanzi. Amanzi abaleli phambi sifa. Mfethu, yazi uthini? Kuba kwindawo endala la. Ngathi kwaba khona umfula asimbe sizothola amanzi mfethu sisofa. Usho khona la. Asimbe mfethu. Masimbe endaweni eyodwa mhlambe. Ngenza sifike kuona phansi. Anizame ukumba ngamandla. Nami amandla wasekho ngiyaweza. Asengiphelele. Asimbe endaweni eyodwa. Thembisa ukuthi azophuma. Naku sosebenza kodwa yabona. Akukho nethonsi. Wethu. Angiboni mina lento. Kusho ukuthi amanzi ayekhona. Mhlamba seshone phansi kakhulu. Manje sicabange nenye into. Dama niqhubeka nokumba mhlawumbe angasawathola. Konke kufika kumina. Uyakhumbula ukuthi baba wathi? Wathi baba muhambo usuka le insuku zibambile ehamba kusuka ekhaya. Size sifike lapho kwakulwa khona labantu abamhlophe. Abelu. Manje thina sesihamba insuku zazabo 4 asifiki khona. Hayi mfethu, uyazi? Ilaba ngithenga abasale emva ekhaya. Ngabe sifike kudala. Insukwini biyabe sifike. Sale ngoba ingxenye yethu bese singeke sisithola. Ndayi. Yazi fanele senze njani? Nginecebo. Fanele sihlanganise nini imap ke sibone ukuthi sesikephi. Ngisolele. Kipha. Hamba sesondele. Kipha. Let him have.
Waza mfowethu. Zama mfowethu. Awuthathi imap lapha ke. Tiphi map. Zama mfowethu. Yiphi uyifake. Manje nayithi. Zama mfowethu. Lalela yabona. Yabona. Phela. Sisuke la. Kusho ukuthi sesila manje. Sesila. Hayi, yaphosisa. Ubaba wathi masike safika la. Asibokwazi ukuthi asengathi akusekude kakhulu. Ngibona kuyikhona impela la. Ikhona la. La, ikhona. Uthini mfowethu? Ayikhona nje. Ikhona. Mangabe ngikhumbula kahle. Ubaba wathi mabe sesila sesisondele kakhulu endaweni lapho kwalelwa khona belungu. Mase sesisondele khona uthi bayalwela eduze kwamanzi. Hawu. Nakuthi ngifikelwa yithemba. Azama mfowethu. Zama manje. Wathi balwela eduze kwamanzi. Kusho ukuthi into esingayenza manje vesisukume sapha. Ngoba sengibelele. Sizowathola amanzi. Sizowathola. Sizowathola amanzi. Imisibe. Hayi mfowethu. Nakibuye ngimina nawe mfowethu. Ngathi yaphupha. Woza. Hawu. Ay, mucho zosinda. Ay, baba. Woza. Hey, ukebhezi ngempela. Hey, mfowethu. Ukebhezi. Ukebhezi ngempela. Layilandla. Niyazi uthini? Lolu gebhezi ulalapha abantu ababelwa la, labelwa ngabamhlophe. Niyakhumbula ukuthi baba wathini? Wathi balwela eduze kumfula. Kusho ukuthi sesihambe nje efana ngempela. Uyazi ukuthini? Sesifikile kusasa noma kanjani? Sesegolideni. Sesiseduze. Kusho ukuthi sendleleni. Kwamnandi lokho. Ya. Layilani. Ngoba ngiyazi abanye benu balambile. Fanele sifune indawo yokulala. Indawo yokulala sizovele silele khona la eduze kwamanzi. Khona singeke silahleke. Masivuka ekseni siyahamba ngelishona. Ukaze ekhaya umuntu uzokufika yini? Ngelishona. Igodi selikhona. Asambe. Nami ngihambe kanje. Thathani impahla. Thathani impahla. Sambela. Yinhle le ndawo. Yona ndawo enhle lesingalala kuyona.
Ngibona kanjani? Ya yona ndawo. Ngalala inhle le ndawo. Akusekude uthi lishona ilanga. Kusho ukuthi asiwe senwe le ndawo. Sasa yikho. Sasa yikho igolide sasa. Ngolala phakathi kwenu mina. Khani nizongigada. Nani umngane wakho La ngisabile okazana ho. Somngane wakho. Oh yeah. Hey, bukan. Bukan indlela yini? Hey, bukan ni. Salele. Kuku, bo. Amantombazana. Bukan. Kuku. Buka. File. Ukhona phakathi kwenu umbulelo usisi? Awukhona phakathi kwenu umbulelo? Oh, ngoba ngifuna ukuthatha ukuthi igolide. Ngeke ningibulale mina. Ngeke. Hayi, ngeke ningibulale. Ngeke. Ngeke kubaleke lokho. Hayi, esingamiyekeli. Safuna imephu yenu, sothola njani igolide? Asumjaha simbanja. Ngeke uya. Mama ngeke wena. Ngeke lutho mama. Ngeke uma wena. Uya, balo uya. Kahle manje lutho mama. Bambe. Lele. Hayi ngeke ubale uya man. Ufuna ukubulala na phela man. Ufuna ukubulala ukuku. Hathi hayi. Ngeke mafiyam. Ngeke. Lalela uyabona sibale. Mawuhamba nathi, uzohamba nathi. Mawungafuni, biyeke phansi nansi mese. Bese kwenze lutho. Ugugu ufile into esingayenza. Niye kanjani? Akahambe mayithanda. Ayino ibalekelayo. Ubala ngokubulala. Hamba mawuthanda. Noma uyabuza ohlala nathi phansi. Safuna ukuthi usholo wami la. Hamba. Uqola ke mina kancane. Yini? Hey. Khona ngakuzwa kahle. Umzimba wami ushisa negazi langishiya. Yini uphelelwa amandla? Ngiphelelwa amandla ngiboni sazofika la kuyo. Hayi man, qina man. Iba indoda. Akusekude man. Indlu sisondele igolide seseduzana. Qina iba indoda. Hayi ngizozama. Donsa. Hey, yini bona? Nakho ke. Akuyona indlu la. Yona impela ke indlu. Nasi indlu sayithola. Sitholile ke manje igolide. Ekade ngisho abakhulayo kubafika. Futhi igolide ke manje. Ukhululeka lo. Hayi. Madoda noma ngalibona le ndlu yethu. Angiphathekile neze kahle. Yina uzizwa kahle?
Hayi angiphathekile neze ka. Bamba amandla. Bamba amandla fanele uqine. Akekho nalowo manje. Jabu kaphambili. Tshela la qine. Abendo sesendlini. Ngizofuna content ngona. Iyona ngempela lento. Ya, iyona mfethu. Buka manje. Ngitsheni labantu babili. Fanele sikhona isidumbu khona la. Engabeli kuphika igolide la. Liphi? Sizolithola. Lalela. Uyakhumbula ubaba wathi lesi sinye isidumbu sashawa inyoka. Sasiseswela phezulu kwalibhokisi. Usho lesi sinye isidumbu siphezulu kwalibhokisi. Masithola amathamba sesilitholile igolide. Sesifikile man. Laba bantu. Nanti ibhokisi. Ilona? Nanti. Ilona ngempela. Ilona ngempela ibhokisi le. Awubheka amathambo. Buka amathambo. Yabona? Usho ukuthi uyelo washawa inyoka. Hayi. Asavumi. Uyabona ke mfethu, enze nje. Susa amathambo ebhokisini. Wasusa mfethu, wasusa. Hawu. Ngeke ngikwazi ngosusa amathambo. Hayi, uyesaba. Indaba ngasisoyo. Uyakhumbula ukuthi le nyoka yona yashaya umuntu mase iqhamuke mina ngizothini? Awasuso wena mfowethu. Buka amathambo. Ngitsheni labantu babili. Fanele sikhona isidumbu khona la. Engabeli kuphika igolide la. Liphi? Sizolithola. Lalela. Uyakhumbula ubaba wathi lesi sinye isidumbu sashawa inyoka. Sasiseswela phezulu kwalibhokisi. Usho lesi sinye isidumbu siphezulu kwalibhokisi. Masithola amathamba sesilitholile igolide. Sesifikile man. Laba bantu. Nanti ibhokisi. Ilona? Nanti. Ilona ngempela. Ilona ngempela ibhokisi le. Awubheka amathambo. Buka amathambo. Yalunga lento man. Yini? Kwenza njani? Kwenza njani? Yambona umuntu yakhula. Niye, uyambona njani? Uyazi ubuke nani mfethu? Ubuke nomalale vefe. Ya ugula kakhulu man. Ugula kakhulu. Uyashisa cha. Yonke. Awukahle. Uzombona mfowethu. Kodwa lento bese silunga nje kanje. Ayinto ehluphele emhlabeni. Ayisekho. Ayisekho. Manje lo muntu. Hayi mfethu engithemba ukuthi lesi sipoko ngeke singigenge ebusuku. Hayi. Ungakhinga into efile le. Ingaziwa amathambo odwa. Amathambo odwa lawa. Usho lento le ihamba kahle. Awuthuthu futhi. Okay. Wawazi uzibambe kanje igolide? Wawazi uzibambe kanje igolide kube lapho. Ayinde mfethu. Wonke umuntu uzothathela. Wonke umuntu uzothathela. Bathathu kuhlasela kahle. Yazi mfethu. Ufile lo muntu. Ya, ufile. Uyazi thini embulalayo? Igolide. Usike walithanda kakhulu mfowethu igolide. Yilona leli menithabe nje. Kodwa mfowethu, kuba udade wethu kuba umfowethu. Buka sengathi ligolide. Libulala bonke abantu. Ayikho into engayisho mfowethu. Yena uselele umfowethu. Kodwa ke uyazi lo uthi chaza ukuthini? Sesibabili kulento. Sekuyimina nawe. Kusho ukuthi igolide liningi.
Qinisile. Hey, lonke legute sekwelami. Ya. Igolide lami. Elami. Imali engaka? Kukho umuntu onemali engaka emhlabeni akekho. Hey. Yami yonke.
Thank you.